Mina ngikwazi nokukwazi kahle angakhithi kahle Ngenze njani kunele ambulance kabuhlungu kanje namhlanje Ngenze njani kunele ambulance no ngani sengiright asabe Nasemhlabeni ithi phezulu inibiza nonke nina enisebenza ngomoya enisebenza ebumnyameni nithi hlanganani ukuze sikwazi ukuthola umsizi wenu nithi hlanganani silwanza moya silwanza phansi kwamanzi Hey! Ngiyanizwa senifikile kuyo lo mntwana. Ngiyanizwa senifikile kumntwana. Buya naye. Nina bosomandla. Nina nisebenza ngomoya. Buya naye. Usungo wethu. Uzosebenza. Ngiyanizwa senifikile buya naye nina bezizwe. Nina bosomandla, nina nisebenza ngomoya. Usungo wethu manje. Uzosebenza buya naye. Bosomandla.
njani ibhakede lisa empty? Nihlulwa yini? Nihlulwa yini? Suka nini nihluleka nina? Suka nini nihlulwa umuntu? Nenza izinto zenzeke. Ayifezeke intando yenu man, ayifezeke. Hayi! Uzobara. Khuleka mntana, khuleka. Uyaphi? Mami siso sami si-empty. Mami siso sami sinalutho. Nganam hlala phansi. Hlala phansi nganam, hlala phansi. Kanti kwenze njani? Sibizele i-ambulance. Hlala phansi nganam, hlala phansi. Uzoba right. Sheshisa Thembi, sheshisa. Khuleka Thembi, khuleka. Kubuhlungu. Khuleka mntanami, khuleka. Yonke into ihamba kahle. Khuleka, ingane izoba right, khuleka mntanami, yezi ambulance, khuleka. Thembi bathini lapho? Bana bangilindisile na. Ngani? Khuleka uzoba right, mntana uzoba right. Kodwa Ntokozo nganami ubuligcobisile ivimbela. Cha, mama bengagcobanga. Bengithi ngoba ngizojika la sitaweduzana lidingeki. Awukodwa mntanami Ntokozo ngakutshela nganami ukuthi la uyakhona ukugcobisa ivimbela. Buka manje. Thembi nganami ugijima ngale kitchen landa ivimbela, sheshisa. Bekezela nganami, bekezela kuyolunga. Bekezela. Thembi sheshisa ngapho. Yo. Buya naye nina bezizwe. Buya naye nina enisebenza ebumnyameni. Kuze konakale. Kuzoze kube late. Buya naye mhlwitheli manje. Thembi sheshisa ngapho. Ntokozo. Mhlwitheli. Yey. Yo! Mami ngani. Phephisa ngani yami, phephisa. Yey. Nina bezizwe. Yey. Ya. Iyo lento engishoyo. Ngazile ukuthi kuzogcina mina. Khuleka ngani yami, khuleka. Hlala phansi. Wamukelekile ntombazane yami, wamukelekile la ekhaya. Uzophatheka kahle, uzongisebenzela, ungenzele imali, unginqobele nezitha zami. Ntombazane yami, ntombazane kamama. Phumula ntombazane yami. Yo. Uzoba right yena yazi. Ike sithi kumnyaka kancane athi uphumula umntanami ambathi. Kumele abe right. Angeke ngikwazi ukuphila phansi kumngane ngeke. So awusho ngani yami Thembi? Akukho nje ku strange okwenzekile ngenkathi nesitolo.
Onjengani? Mana kancane. Kukhona yazi. Njengani? Khuluma nganami, khuluma. Sekwenze njani manje Mgcezulu? Ngoba ngithi umsebenzi suphethile. Dila naye-ke manje. Dila naye-ke manje. Ngithi Khuluma Thembi mntanami, kwasekwenze njani? Nihlangane nobani? Sihlangane nomunye uma. manje angafiki lapho. Ngithi izwi Thembi, izwi lakhe alivaleke. Hey, Thembi, ngithi izwi uthini nganami? izwi Khuluma lakhe uthini? alivaleke. Awuzwakali. Hey, Thembi, bazoza ngami ke. Ngibuyile manje. Yimi uNkulunkulu wami. Mama, kwenzenjani kuwena Jesu. Yethi mina ngakho somthitha. Ntokozo, kwenzenjani kuwena? Kwenzakaleni? Ntokozo, Yaphuma lesizwe. Eyami intando. Ngithe yami intando. Fezekile. Mina umaqimba. Maqimba kanye. Ayikabili. Amaqimba. Ntokozo. Wasemehlo. Lahleka ngqondo. Maqimba. Kaluwani ang silivaka mina.